Siubamba ngomthetho wevangeli elidala, ivangeli lokubingelela, ivangeli lokucela, intobeko phambili, okunye nokunye emuva. Mina ngigama nguPastor Winingisi, ibheka udaba lwamaphupho. Sayinamba isense kuphela ngo-9 ekuseni kuya 5 ntambama. Kuphela kuma-calls, ungawasebenzisa WhatsApp, ungawasebenzisa ama-calls. Ayikho into engicika njengokuthi umuntu eloku ngu-WhatsApp-ke balisa-ke manje, ngoba lokuthi sithi khuluma nathi mahhala, sifonele ukhulume nathi, indlela yokukuhlangabeza. So uma uzophinde futhi lokhu sokungibhalela ku-WhatsApp nawe una-airtime, ayi mina ngicela ngasazi-ke ukuthi kahle hle yini abantu abayifunayo, yabo. So sibheka la uphindi Lubisi uthi ngabe kuchazani ukuphupha imoto igijima. So kubalekile ukuthi umuntu abingelele, kubalekile ukuthi umuntu acele, yabona. So number 1, ngokujwayelekile uma uphupha imoto kuwuphawu oluhluma igijima, ngoba lokho kukhomba ukuthi ungalindela inhlanhla nokuchuma noma ukuphumelela ngaphandle kokubhekana nezihibe ezingakuphazamisa empilweni. Kanti futhi 2, uma uphupha imoto kuwuphawu oluhluma igijima, lokho kungabe kuchaza ukuthi uthembele kukho kuzokuphumelelisa maduze, futhi ngokwenzeka ikhona into othembele kuyo lezo kulethela impumelelo, yabona. Ngabe umuntu noma whatever oyisebenzisa lesikhathi kukhona ukuthi izokulethela leyo mpumelelo, yabona. Amahubo 20:7, abanye izinqola, abanye amahashi, kepha thina sibonga igama likaNkulunkulu wethu. 3, kwesinye isikhathi uma uphupha imoto kuwuphawu oluhluma igijima, luye lubuye lichaze ukuthi sokuzokwazi ukuphumelela noma ukufeza izifiso zakho ngenxa yobuchule, inhlakanipho, amasu noma amandla nokuzikhandla kwakho, ngoba phela wena ugijimisa le moto lapha ya. 4, uma uphupha imoto kuwuphawu esithathu njengoluhluma igijima, lingabe likhombela ukuthuthuka kwamandla kamoya nokuthi mhlawumbe isidalwa sakho sinawe. Usuthi iphupho lokuphupha imoto igijima kwesinye isikhathi ingafika ngoba umuntu mhlawumbe obhizi ngento ezithile ezikamoya oyilungisayo. So siyagijima-ke umuntu lapha kukhomba mhlawumbe lento le is on a fast track yokulungisa lesi sidalo noma lokulungisa into zikamoya, yabona. Kodwa-ke number 5, uma uphupha imoto kuwuphawu olubi kwesinye isikhathi uma igijima ibaleka nawe, ngoba ngenzeka iphupha iyagijima nje ibaleka nawe, ufuna ukuphuma wena. Lokhu ngasho imizamo yezitha yokukuthwebula noma nje yokukuzama ngelumbo lokufa, yabona. Uma le moto ibaleka nawe lapha igijima nawe. 2, amakhosi 2, futhi amakhosi esibili chapter 2 verse 11, kwathi bese lokhu behamba bekhuluma bheka nansi inqola yomlilo namahashi omlilo kwabahlukanisa bobabili, Eliya ukhuphukela ezulwini nesivunguvungu. Kanti number 6, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha imoto kube uphawu lokuma igijima. Lokho kungabuye kusho ukuthi kungenzeka mhlawumbe umuntu osuke egadla ngezilwane uma ukuthi igijima ngokweqile futhi ayilawuleki, ngoba kwabanye kuyenzeka uma bethunyelwa ngezilwane kubona le moto-ke igijima ingalawuleki, yabona. Kanti futhi igijima ngokweqile. So Nahume 2 verse 4, izinqola ziyahlanya esitaladini, ziyaficana esicaweni, kubonakala kwazo kunjengezimbaqa zigijima njengemibani. So besibheka la ukugijima kwemoto, as long as ingawisi, ingashayisi, kusho ukuthi lokuphumelela kwakho kuzofika ngesivinini, kuzofika ngokushesha, noma uzophumelela nje ngokushesha, noma into oyenzayo izokwenzeka ngokushesha, yabo. Siyabonga, be-blessed. Kulega